Angithi wena wangishiya naye. Okay, wena mucabanga ukuthi wena ungashiya umuntu wesimame. Okay, angishiye kanjalo. Ukuthi wena ungashiya iqhude nesikhukukazi la endlini. Ubone ukuthi umuntu wesilisa uyalamba. Angithi wena ushiya umuntu uthi azongilekelela. Wena wabaleka wahamba wena. Wangishiya nezingane ngithi. Bengibalekile noma bengiyosebenza? Oqala ilobu yosebenza. Mina bengasebenzi. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungisa. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa Black Life ake nisondele kunenkinga la ekhaya. Sawubona njani? Yaphila njani seswami? Ngiyaphila. Sacela ubingelela ababukeli emakhaya uzisho igama. Sanibonani, ngibingelela uSinaye, uMbalenhle waGabela. Ngicela ngibize lolu hlelo ngoba ngidinga usizo. Udinga usizo. Ogabela bakwaba. Abavizi bomkhondo. Bakavizo. Okay, wawesana wayiqeda. So manje inkinga zomndeni imayelana nenhlambuluko. Yes. Nokuthi makhona inkinga ekhaya. So yini kwenze njani? Udaba engize ngalo namhlanje la njengoba nginibizile. So ngumuntu owafunda wenza i-teaching esikoleni. So umsebenzi ngangawuthola la around. Kwaphoqa ukuthi ngihambe ngemazweni ngiyotholela khona umsebenzi ngoba inkinga isimo sala endlini samyeni wami nami besingekho right. Bekudingeka umuntu ozokwazi ukuthi asebenze support umndeni. Okay. Kwaba yimina loyo othola umsebenzi ukuthi ngahamba ngawusebenza ngibafakela imali inyanga nenyanga yokuthi bakwazi ukuthola zonke izidingo zendlu. Okay, senishada iminyaka emingaki nomyeni wakho? Sino 7 years. Ino 7 years. Yes. Okay. So yena akasebenzi? No, asebenza uhlala ekhaya. Okay, akhathi nishada namisa kanjani noma umsebenzi ulahleke? Ulahleke sesiphakathi emshadweni. Seniphakathi emshadweni? Yes. Okay, so akhathi emazweni yena wafila kanjani ukuthi uyahamba ushiya ekhaya? Waba right ngoba nawe isibona isimo sekuthi sinengane encane edinga support. Okay, ninengane ngani? Izu3. Okay. So manje kusuhambile emazweni kwenzakalani? Inkinga ibe la sengihambeni ngayo emazweni ngafuna umuntu ozosilekelela ekhaya umsizi ekhaya. So mangimfuna ngahlala naye ke mina ngoba vela ngikho. Mangibuya njalo mangibuyile mangi-off emsebenzini makuvalwa ikole. Ngifika ekhaya ingane zami ayisangisaseli akuseyona lento le yokuthi ngumzali kuzona umyeni wami naye akabi happy ngalendlela ukuthi angihlali naye. Njengamanje abantu bami basemzini wami nabo abasekho nje happy ngami akekho nje umuntu osengizwa engwelcome mangibuyile ekhaya. Okay, so mawuthi kena abasana lisasasa lo muntu lo osizayo ubani igama lakhe eninihlala isikhathi singanani izosiza? Usindi sesino 2 years. Usindi sino 2 years. Umthola kuphi? Ngamthola eNkandla. Enkandla. Yes. Okay, so umsebenzi wakhe la ekhaya ukuthi azokwenzani? Azonakekela izingane nomyeni wami njobe khona endlini. Amnayela umyeni wakho ngaliphi? Like ucleaner yabo ukuwasha ulekelela lapho nokupheka ngoba umuntu isilisa umyeni wami. Oh, okay. So akhathi umthola ke lo Sindi umyeni wakho yena ke wazizwa kanjani ngalokho? Waye happy ukuthi usezoba nawo umuntu ozomlekelela ezinganeni ngoba bekumxaka yena. Ubehluleka. So manje uthi mawufika ekhaya abasana lisasasa lakho? No, ngisho izingane nje ngisho zinama homework ayisezi kumawazo ukuthi manje usiza la noma ingakhala izogijima ekusindi sinikele uSindi yonke into naye baba la ekhaya amakhonto ayidingayo uzomemeza uSindi kodwa ngikhona la endlini akanami nje. Ekuqaleni bekunjani esanda ukufika uSindi? Beku right esanda ukufika ubazi mangekhona ukuthi usefikile unkosikazi wakhe ngisho izingane bekunjalo futhi. Kwahamba nje basekushintshile sengibona ukuthi no njengamanje ke sekuwesi ongcona ke ngifune ukuthi kuhlambulukelane ukuthi kwenzakalani la ekhaya kahle manje. Okay, mawuthi kena kuwesi ngicela uNabi ungichazele ukuthi uchaza ukuthini mawuthi kuwesi like kena usinikeza isithombe nathi masilalele ngoba phela sisazithini isima ngithi. Yes. Like usiphi isithombe sokuthi kena yini le ibangela ukuthi usungaze ufuna uBlack Life? Into eyenza ukuthi ngize ngimfune ikakhulukazi naye usisi losizayo usenginike iattitude yakhe nje yabo akaseyena lo muntu engangimfunile mina la endlini.
sengithi mangikhuluma naye ngithatha ngibhekise la sekungathi kukwakhe la endlini. Oh. Yes. Mina nje sengumuntu wangaphandle kubona bonke bebonke nje. Oh, okay. Uyena nje umuntu osebalekile so ngiyabona ukuthi khona into engekho right ke la manje. Mawuthi ubalekile awuchaze nalapho. Ebantwaneni bami uyena ibona sebencamela yena uthando. Okay. Uthando lakhe. Okay. Like awuchaze instance la wabona khona ukuthi ayibole ngane bekufanele ize kumina. Yaya kusindi manje. Khona la owawa khona umntwana ngiphambi kwakhe. Wasukuma wagijima ekamereni isindi wangeza kumina. Angizwanga. Yes, into kanjalo nje. So yabo ngisho ukuthi ngiyabahlekisa abahleki nje So manje you telling me lengane yakho nengane engakhe? abathathu. Nabathathu ukuphi yena lo wawa? Ungaphandle adlala. No ngisho ukuthi ke ukuphi kulabo bathathu? Uphathi nendawo. Uphane ndawo. Yes. So you telling me ukuthi wawa phansi phambi kwakho? Yes, ngiphambi kwakhe uyangibona. Uyangibuka nami ngiyambuka. Mangithi waza la baby no wasukuma gijima ekamereni. Are you serious? Yes. Engiyakwenza ufile kanjani leyo nto? Ngakhala ngoba manje angi-understand ukuthi ngempela usindi ngiphuca ingane zami, ngiphuca umndeni wami kahle kahle njengamanje. Yo, usunesikhathi singakanani ungekho ekhaya? Cause umsebenzi ngino-7 years ngiyahamba. Ngilokhu ngifika kanjalo ngama-holiday kuphela. Yeah. Kusho means 7 years ngingahlali nabo. Okay. So but mawufikile ngithi uspend isikhathi nabo. Uspend isikhathi nabo mina. Kodwa bona banginiki leyo nto yokuspend. Abasanginiki indawo yakho. Yes. So manje ingane sino 3 years nje back ukuthi nje sispend. Yonke leminyeke nje sekurafu. So manje ke lo khalayo kowile masumbiza uthi baby indaba ungezanga kumina like uke waba nayo conversation naye. No ngaze ngoba ngitshela ukuthi umntwana mhlawumbe yabo ngokuthi ngibashiye bebancane mhlawumbe sebe understanda yena kunami ngitshele lokho ngiduduze ngalokho. Kodwa manje into engixakano baba wakhona wenzani kubaba wakhona? Uyalena ngisho amehla akhe ayabaleka. Yabo nje akuseyiyona nje lento le ekwakuyiyona ekuqaleni ngakho ngithi. Okay ngikuzwa ukuthi ke nawo uthisha right? Yes. So othisha isikhathi siningi ama holiday maningi. Yes. Ikole ivalwa njalo so wena ubuya njalo makuvalwa ikole. Okay ngoba uthi ke ukubalekisela amehlo nisasherisha ikamera elodwa nombhedo wodwa. So yini lo usuyibona ihlukile ngaphandle kokubalekisela amehlo? Yini le angasayenzi kahle? Nasekamerweni ubaba akasakhulumi. Mayingena ungena enza into ayenzayo ayilalela alala bhekile asaxoxi nje. Asaxoxa noma ngithi ngiyazama umfaka lapho kuma conversation uzovela avuke ngolaka. What? Ngiyibuza ukuthi ngikwenzeni sengenzeni manje nje akathinteki. So avuke ekseni futhi uyaphuma uyahamba. Ngisho usawubona awukho. Imanife ngisherisha umbhede? Yes. Mase nje yabhekile. Mase evuke ekseni eyaphuma. Thatha into zakhe azoyisebenzisa enza into azenzayo aphuma ahamba. So kahle wena uyisiphazamiso empilweni yakhe right now. Yes, lento le sengize ngicela usizo ukuthi ngathi sengisiphazamiso la. Like hi. Okay, so manje if u-attend indaba yengane kumtshela ubaba la ekhaya ukuthi ke na how ingane mawukuthi zinenkinga homework noma umuntu elimala uyakusindi yena uzizwa kanjani ngalokho? Uthi ingane esajwayele ukuhlala nami. Ngiyasho ngiyamtshela ukuthi yes vele kumele bengajwayini ngoba ngiyasebenza ngisebenzela bona. Ngikude kunami. Kodwa mase ngikhona nami ngiyasidinga isikhathi ukuthi beze kumina njengoma wabo babike kumina ngizwe nje ihappiness obomzali kubona. Athi ayivele ingane lesi. So yena ubaba akakasebenzi namanje? No, usahleli ekhaya. Namanje kusasebenza wena? Yes. And wena every month uletha imali la ekhaya? Yes. So ama contributions akho la ekhaya imali uyayazi ishonaphi kwenzakalani ngayo? Angiboni ukuthi kwenziwani ngoba ngiyayifaka kuphela angilandeli ngemuva ukuthi kwenzakaleni. Uma ngifikile ngispenda imali esuka kumina. Abantwana ngibathengela mina mangifikile ngisho impahla zokugqoka. Le ngisuke ngiyifaka nje angazi ukuthi kwenzakalani ku-auntie nobaba ngoba ingane zincane. Imali uyifaka ba kanti? Ngifaka kubaba. Ufaka kubaba? Yes. So uyena auntie kodwa uyena ubenzela igrocery. Yes. Okay. So manje ke ngikuzwe futhi uphatha nabasemzini ukuthi ke na indlela asebekuphatha ngayo nayo usayi understand benzana abasemzini ke bona? Ngabo abasemzini kuwe kwakhona into ebikhona emndenini so sihamba sonke ngoba nawo Sindi sesimthatha as a family so sihamba sonke saya khona so attend. Laphana umuntu kuloku Sindi cela usenze into ukuthi Sindi mina njengomakoti wabo
noma ngithi ngifaka loyo jokes abekho nje lapho kumina basayingene nje lonto Sindi usa-right ayikho into oyidingayo njengejuice yabo ubuzwa yena nje yonke into mina hayi So ayikho indaba ayisekho. ayikho nje And wena lokho kwenza ufile kanjani? Ngoba ngiyakuzwa ukuthi usibizele ukuthi vela usa-understand kwenzalani. But-ke uwumuntu wesifazane sinama-gut feeling thina. yes Wena uzizwa ufila kanjani ukuthi kwenzakalani kuyo yonke lento? kubuhlungu ngoba ngiyawubona umndeni wami uyahlaphazeka uyahlukana ngingazi izizathu ukuthi sona siphi ngoba mina ngayitshela ukuthi ngifuna ukwakha lo muzi lo njengoba ngangiphuma ngiyahamba ngangenzela ukuthi abantwana bethu bangahlupheki bakwazi ukuqhubeka nokufunda manje kodwa mase ngifika isimo senje ekhaya hayi akumnandi akuhleli kahle sisi. So uSindi-ke yena-ke uma ukhuluma naye uthi Sindi why manje iy'ngane zami seyithanda wena kangaka why emzini sekunakwa wena? Ngiyazi ukuthi uthe une-attitude but uyayathini maniba naleyo conversation? Ngangambuza ngangifuna uqamba mangangambuza ukuthi Sindi indaba kwenzakalani ngabantwana sebethanda wena yonke into nje sekungawe yonke into wathi mhlawumbe indlela engibakhombisa ngayo uthando ukuhlulayo wena hayi enda kanjalo i-conversation. Awumxoshi ngani? Bayamthanda ngangazama umxosha zakhala iy'ngane wakhala ubaba bonke ngisho ubaba wakhona cabanga Wakhala nobaba? yes Ekhalela ukuthi umxosha uSindi? akaboni ukuthi ikhontombazane yofika ibe nenhliziyo njengoSindi. Wo, this is your husband now. Yes ngikhuluma ngayo. This is your husband. Ukhalela omunye umuntu wesifazane mawuthi uyamxosha. Wathi akekho umuntu oseba-understanda njengayo. So manje-ke akanakho ukuthi unkosikazi ufunani yena unendaba nokuthi uSindi ufunani. Yes. Ngiyazi ukuthi-ke nabuthe ucela uqala ukhulume nobaba la ekhaya. But mina I think fanele siqale sikhulume noSindi kuqala. Like his understand uSindi smooth ukuthi uthini. Ngiyazi ukuthi-ke nakhathi sifika lana bekuyi i-conversation between mina nawe nobaba la ekhaya. Ngoba umuntu obalekile vele ubaba la ekhaya. But ngibona i-common denominator la ukuthi ngathi lo Sindi lo. So bengizocela ukuthi yena ngiqale ngilande uSindi sihlale naye phansi ngimuzwe ukuthi uthini and then-ke sizomlanda ubaba. Okay. Awunankinga nalokho? No anginankinga. Okay. Hayi niyazwela-ke babukele emakhaya umuntu esomlanda ngiyolanda uSindi mina manje ngoba mangilokho ngikhuluma lana ngizwe uSindi so sengibona ukuthi-ke ake siqale sikhulume noSindi before sicela ubaba because uSindi ngathi likhula lazi asimlanda uSindi. Ake sesibuyile babukeli beBlack Life TV sesijoyine uyena uSindi. Sawubona Sindi. Yebo njani? Siyaphila. Igama lami nguLungisa waBlack Life TV kuhlele izinkinga zomndeni. Ngiyabonga ukuthi-ke nama ngikucela ukuthi usondele bakithi. Simenye uMama Gabela la. Wathi-ke na ucela sisondele kunedaba asifisa ukuthi silidingide. So bengicabanga ukuthi wena ungasisiza kakhulu kulolu daba. Kahle kahle besizele yena nobaba la ekhaya. But-ke na ngezwe kuthiwa khona uSindi ngase ngithi ngicela sike sikhulume noSindi. So uSindi-ke ubani? Mina nguSindi. Yeah. Isibongo ngwakaNzimbomvu ngithuma eNkandla. Usuke eNkandla. Yebo. Okay, ufike kanjani la ekhaya kaGabela? La kaGabela ngifike ngomama Gabela. Kahle kahle wangizwa ngokuthi ngifunela amatoho nje. Okay. Ngiye ngisiza ngigade iy'ngane kanjalo. So umama Gabela wakhuluma nami wangicela ukuthi ngicela ngizomgadela iy'ngane because yena uthole umsebenzi oyakude. Oyakude. So ngangaba nankinga-ke ngoba nami ngangwadinga amasenti ngathi ayikho inkinga ngizoza ngizomgadelela iy'ngane naye. Okay. So i-experience yakho la kaGabela injani? Ukuphethe kanjani uMama Gabela? Angeke ngiqamba amangasheme besiphathene kahle nomama Gabela. Baphethe kahle nje ukuthi nami ngifila ngathi ngisekhaya. Okay. So manje kune-issue la mina engahlali kahle nami ofithi ngicela ungisize kuyona. uMama Gabela lana uthi maye khona la ekhaya ngoba usebenzela kude ufika makuvalwa izikole or maye off wena sekuwena i-center of attention. Kuthiwa makuyingane lana kuthiwa ke ingane ikhali iyofuna uMama Sindi. Makusemzini kuthiwa Sindi right. Ubaba la ekhaya kuthiwa wakhala mini embezi. Khathi kuthiwa uSindi uyahamba. Mhlawumbe ungasungichazeli nje. Siswami ngizokutshena nje iqiniso ngeke lo ngishona le. Yebo, ngiyahlala ngiyasiza la ekhaya.
Kodwa ukusiza kwami nami ngabona ithuba la ubaba lekhaya ngiwashela ngiyamqinela ngimenzela yonke into. Kahle kahle lekhaya afana ukuthi mina umama. Cause umama Gabela usho noma ngithi ngiyamfonela umama Gabela nazi ingane ishoda ngokuthi la ingane mhlawumbe idinga esibhedlela ingane ilimele ubaba lekhaya mhlawumbe nangokuthi umama Gabela ang-ignore inkathi ang-block tick ku-WhatsApp. So nami ngathola ithuba ukuthi nayi phela indoda le nawo umuzi ngiyabona nami ithuba leli ngize ngiliyeke nami. Yayizwa indaba. Ngiyamuzwa. Uthini ngalokho? Yazi uyangishwamisa mayesho njalo ukuthi ngiyampolitika ngoba ayikho into ebaluleke njengomndeni wami kumina. Ngisho ngikephi ngisho ngafona ekuseni athi khonto eshodayo ngihlezi ngizoba yibona kuqala. Uyangijabulisa nje mesesho njalo la. Sindi. Hayi yebo uqinisile impela uyayifaka imali. Leyo mali le ayifakayo iyona le indoda yakhe esingwazi ukuthi ingilobole ngayo. Hayibo. Hawu. Okubuhlungu kakhulu cabanga futhi uyazi ukuthi bengikhulelwa ngithi. Yebo ngiyazi. Wena mothi nje ngoba ngikhulelwe ngoba phela ngihlala la kwakho nezingane zakho nomkhwena wakho uthi ngikhulelwe soba. Hayi phela ngazi mhlawumbe no-boyfriend uyahamba kuyena angazi. Ngasiphi isikhathi ngoba phela ngihlezi ngila. Into ofuna ungitshela ngifuna ukuthi ingane yakhe yamini wami. Ngiyacabanga usuyizwele nawe iyona. Kunjalo. Hayi ke. Akukho kunye. Hayibo. Sinda ngithi yazi uthukena ubaba Gabela kasebenza. Akunankinga uzokasebenza ubaba Gabela. Ngimthanda engasebenzi. Nidla imali yami le ngisebenzayo. Kulungile angithi wena unasikhathi sendoda. Awusikhathi sendoda wena. Ngiyasebenzela yona nje le ndoda. Asikwazi noma uyasebenza la mhlawumbe uyasebenza nawe mhlawumbe khona namakhwapheni akho nayo. Nami ngayitholela ithuba la. Imali leni itholayo nithi ithathwa kumakhwapheni. Salobolana nesoka lakho. Hawu. Nomnyeni wakho kahle kahle. Sindi umuntu wesifazane ke kujabulisa ukuthi imali olotsholwe ngayo imali yade esetshenzwa umama Gabela la. Ayi sisi kuyangijabulisa mina ngoba mina ngithole ithuba la. Kulokulotsholwa ngi-right nje. Awuchazeke le journey yakho yokulobolana kwaqala kanjani? Awuchazela umama Gabela ukuthi yaqala kanjani lento yenu nobaba Gabela? Uyifaka imali imama Gabela ubaba ayithathe ayibeke. Nidlani? Besidla phela ukudla lo bese kuthenga phela ukudla kodwa bebeke baba. Bebeke beqongelela ibali. Oh nomndeni wakuba uyazi njengoba usungathanda. Ayikho into abangayazi nabo nje bakwenza isilima bazi yonke into abakho into abangayazi. Hayibo. Ayikho into abangayazi. Sibindi yazi. Angiyanisaba. Okay, Sindi iqale kanjani le relationship yakho nobaba Gabela? Mina ngicela ukwazi lokho. Thina nobaba Gabela nje bengisatha njengesebenzi. Ku right kumnandi ngifika baba Gabela uzothi ubuye emsebenzini mina sengimbekela amanzi awuthi ageze. Baba Gabela nje ngimthithisa nawe uyabona ukuthi angikhingi la. Baba Gabela uyabona na ukuthi wena ngithi ithuba la umama Gabela akekho uyabona ukuthi nangumama. Khona la ngicela ukubuza khona. Oh uyasebenza mina ngazi phela ukuthi asebenzi mina nje uhlala ekhaya. Hawu bebamba amantoho. Eplumbing. Ningangitshela lutho. Yebo. Hayo wena lo muzi yazi. Shuthi yimini ungasadingeki vele. Hayi usungakhuluma nobaba wakho ke lokho mina ungasangifaka lapho. Hayi ngiyazi ngathi ngizodinga umnikazi wendaba ayiphendulela. No, but before size sekumnikazi wendaba uzizwa kanjani ukuthi le ufaka malini la ekhaya ngiyaxolisa ukubuza. Ngishaka ufaka 8,000. 8,000. Yes. So nina ke Sindi ke nobaba Gabela benisave malini for amalobolo? Ubaba Gabela uyena owazizwe beseva malini mina nje into engaziyo bengihola imali egrosa u3000 hambe ngothenga uyamholela futhi uSindi? Yes ngimholela uSindi imali yakhe ngo-3,000. Leyo mali ke ongiholelwa bengithatha nami ngihambisela ngima ngoba uma nami ngihlala nengane emakhaya. Yona le mini wami. Leya ungifakela yona ongiholela yona. Bengiyithatha ngihambise ekhaya kuma ngoba uma ngihlala nengane. Waza kanjani Mama Gabela ukuthi ke na uSindi unengane like wafila kanjani? uSindi ngafika la kwamanye amaholidi ngamfica ekhulelwe ngamjabulela ngoba vele angimazi umuntu wakhe. Kwangafika ke emqondweni ukuthi kungaba ubaba lekhaya cha ngifikanga lokho. Uyangithusa uma ethi ingane naye yala ekhaya futhi. Kuyangithusa kakhulu ngoba ngaze ngahamba ngamtshela ngathi ngicela ungayithenga impahla zokuphuma ingane esibhedlela ngizokwenzela yonke leyo nto. Shuthi ngangenzela ingane yami. Sindi uyahleka. Cha ngihleki. Wenzani?
Imnandi yini lento yenza umuntu wesifazane okuthathile lapha wathi wozosiza la ukuze uthola amasenti wena usumnyathela kanje. Ayikho into engizoyenza nami. Hayibo. Nami ngisemathandweni. Habe. Ngisemathandweni ayikho nami into engizoyenza. Abasemzini kaMamgabela bangena kanjani? Bangena kanjani kule ndaba? Ngicela ukwazi ukuthi bangena kanjani kule ndaba yokuthandana kwenu. Abantu basemzini babagabela bebefika uMamgabela mebevakashile bengifice ngibe khona. Kwesinye isikhathi nobabagabela sihambe naye sekubo. Mengabe kunemicimbi kanjalo mhlambe shuthi nabo bagcina sebengithanda shuthi nobabagabela wangijotisa kubantu bakubo ke ukuthi nangu umuntu esengimthanda babuza nabo ukuthi hawu kanjani wathi hayi sengithanda yena since uMamgabela ele kude nangu umuntu onginakekela lo ngenzela yonke into so bangaba nankinga nani nabazika abantu basenze bamaxoki. Wabona ukuthi wena bazokuphatha kahle ngoba uyabazi ukuthi bangamaxoki. Ngeke ngixokozele wena ngelinye nje kusa right kumina uyabathemba ke wena. Angisabathemba ngiyabathemba. Udungwe uthando sithando sami. Hayi anginendaba nje belungidungile hayi lumnandi kodwa lelo thando lo. Liyangichaza. Liyachaza. So yini le ayenzayo ehlukile uBabgabela ahlulekile ukuyenza kuMamgabela? Mina ngiphatha kahle uBabgabela nkosami ezenqamba nanga. Ngiphethe kahle. Ngizwa kuthiwa desebenza. Ubukwazi wena lokho? Noma ngimbuza nje nomsisi. Yalazi isenti lakhe. Ngazi imali yakhe, mina akazi angantshela nokuthi uyasebenza. Ngazi ukuthi ayasebenza. Ngamshiya ngasebenza ihlala ekhaya. So ngoba nilobelana nizoba nawo umshado? Hayi sizoba nawo ngoba phela kufanele suwenze. Kanjani ngacelile kumina ngoba phela kumele ngicele kumfazi omdala. Sizophela kusungakhuluma noBabgabela mina ungasangifaka lapha. Awukho umshado ozowuthola. Asazi ke siswami ngoba egcineni mina indoda eyami wena khuluma nendoda yakho utshela isenzeni. Engane. Hayi angikwazi ke lokho. Wow. Amantombazana kanjani eminyango? Ngikuzwile ukuthi uSindi une-attitude. Usuyibonile? Wow. But-ke okungiqeda amandla ukuthi kena uBabgabela le mali ohlezi uyifaka yena uyigcinela ukuthi ayolobola uSindi. Kanjani nje? Uzizwa kanjani nalokho? Amandla ami kufanele ukuthi esho ukuthi ulotsholelwe yimini. Ngiyacabanga ukuthi yimini olobolele lo mfazi. Shuthi umfazi wakho. Yes, esho ukuthi uwami. No. Yo, uready kodwa ukuthi sikhulume noBabgabela cause lezi show uSindi bengayilindela. Ya ngiyacela ukuthi naye sikhulume naye ngifuna ukuzwa yini ukuthi kwenzakalani eze cabanga ukuthatha isinqumo esikhulu kangaka ngaphandle kwami. Ngaphela mina acele mina egcineni. Ngifuna ukuthatha umuntu wesibili ebona ukuthi khona la ngilekha khona. Okay. Ngikhulume nami. Into engizoyenza ngizozama ngiyokhuluma naye uSindi ngoba ephumile nje washiya ngibe ngilanda naye uBabgabela ngibona ukuthi angeza yini because I don't believe ukuthi kena ahlale engekho uSindi naye ezoyidefend. So into engizoyenza ngizophuma ngiyocheck uSindi ungakuphi and then ngibe ngilanda naye uBabgabela. Okay sis. Yo, hayi uSindi wangiqeda amandla ke namhlanje kodwa ke ngizophuma ngiyombheka uSindi because ngisafuna ahlale la phansi ayiqede le ndaba yakhe ngeke sishiyilenga. Kodwa ke noBabgabela nangu uzosijoyina sizothi udaba lihamba kanjani. Ngisawubheka uSindi. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, uza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhudi osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faki order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order khululeka sikudilivela noma ngabe kuphi magumbama nomhlaba ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwiBlack Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika. Yo, sesibuyile ke babukeli. uSindi angimtholi, angimazi uphume wabheka ngapha, ngazi nami ngizophuma ngibheke ngaphi. Kodwa ke uBabgabela nangu sehleli nathi lana, ake sikhulume naye. Sawubona? Yebo njani kodwa? Siyaphila. Igama lami nguLungisa kwaBlack Life TV, kuhlelo lwethi inkinga zomndeni. Okay. Simenyo nangumama wekhaya lana othe asisondele. But ngizonikeza yena ke ithuba ukuthi akwazise ukuthi indaba sila. Okay. Ungakhuluma. Ngizoqala ukubingelela baba.
Ngiyabingelana nami. Yebo, imina obizile lolu hlelo la Black Life. Abakwazi ukuxazulula inkinga zomndeni. Yebo. Yebo. La nginenkinga baba. Njengoba ngisebenza ngihlala kude. Mangibuya la ekhaya sengizizwa ngekho comfortable nawe awuseyena lo myeni wami engimaziyo masilala ekamerweni awusakhulumi awungithinti abantwana bami abezi kimi ngisho ngithi ngiyakubona bafuna usindi nje usindi nayo nokwakhe unokwakhe naye manje kunezinto engayiqondi kodwa kusindi sengize ngakhuluma-ke naye-ke besengibizile naye kunezinto angitshela zona ebengihalela ukuthi yazi ngangcono uma ngingazizwa ngawe ngoba angimkholwa yena. Imake mama ulo ungaqhubeki nje ngexolisa ukusho nje umuso ufaka omunye umuntu uthi usindi unjani angithi lento wena washiya usindela ekhaya. Yes wacela nami ukuthi azosebenza. Yebo wathi wona akazosebenza ngithi. Yes. Manje wona yini manje lenkinga lo osuyibonayo phakathi kwethu sobabili? Inkinga yazi ikuphi usindi ngoba usengitshelile khona izinto asengitshele zona. Oh senikhulumile naye? Yes khona izinto angitshele zona manje ngifuna ukuzwa ngawe angifuni ukukholwa umuntu ongaphandle emshadweni wethu. Okay. Yes ngifuna ukuzwa ngawe ukuthi ngabe uqinisile usindi uthi unengane nawe? Imali semshadweni sobabili ngithi? Yes. Unengane nami? Ngiyakubuza. Okay right fiki angithi wona wangishiya naye? Okay wena mucabanga ukuthi ene wena ungashiya umuntu wesimame okay angishiya kanjalo ukuthi wena ungashiya iqhude nesikhukukazi la endlini ubona ukuthi ene umuntu wesilisa uyalamba angithi wena ushiya umuntu uthi azongilekelela wena wabaleka wahamba wena wangishiya nezingane ngithi bengibalekile noma bengiyosebenza oqala ilobu yosebenza mina bengasebenzi ungasebenza lesa sikhathi senze ngifuna umsebenzi ngenxa yokuthini ngakuthetha kanjani ngingasebenzi wawusebenza lesa sikhathi waphela umsebenzi uyazi ingane zisancane okay ayikho into engiyenzayo mina ukuthi uyikhombise ngiyakuthanda njengamanje ayisekho angiphandi mina ilo ayikho into engiyiphandayo ngithi ngusindi ukuthi usukuba oplan angiphendule wena wangiphendula ayikho into engiyiphandayo mina kanjani kahle ulo unengane ayikho into ile ngiphanda na ulo ukwazi kunzima ngalesa sikhathi bese kunzima kuze ngihambe bese kunzima uze ngihambe ngifuna umsebenzi bese kunzima lokho kwangempela la yini okay wangishiya nomuntu wena endlini ngamcela phela ukuthi azokulekelela awashela izingane azongilekelela ukuthi phela ngase ngithi hamba nemakamerweni njengoba senize nafe emakamerweni wena ungiphendule ngithi mina azongilekelela ey'ntweni zasendlini yes okay ke siswami into engifuna ukuchazela yona ke wangilekelela ima phela kuchazela wangilekelela wasebona indoda hawu wasebona indoda shuthi uyavuma ukuthi ingane yakho ingane yami ngiyavuma futhi lokho hayi ngemali yakho kodwa hayi lento oyisho ukuthi wena khona imali oyifakile imali efaka imali engane zakho hayi ukuthi ene le yami imali engane utheni nabenibeka yona le yami nje hayi soze bekubasele befela nishayane benoshayana ngani sibange wena angazi hayi wena ulo uyinto ngeke ngikwazi ukulela indoda manje pho yini inkinga yakho ulo okay ngifuna ukwazi ukuze mangiphuma la ekhaya ngazi ukuthi ngicela ubuza imali ngicela ubuza umuzotho ubabizeleni labantu ababizile bengifuna ukwazi iqiniso ukuze mangiphuma ngiphuma okay right usutholile ilo iqiniso sengitholile ingane eyami lekusindi ngobani wena wangishiyana nezingane ngithi ingane ucaza ulo lezi ngane mina mengihambe ngiyofuna amatoho ucaza usana noba angithi ngamfunela lokho usindi ngase ngithamba nemakamerweni konakho ke sozinayo wabona ukuthi ene sebona ukuthi ngcona akade nomphambili wakho yonke into ufuna ukutshela lokho nje manje imaki ngikhonto ufuna ukuchazela wona uqinisile impela kodwa nawe wabona ukuthi nayo indoda ilahlile nawe awulahlile anangilahle wongilahla nawe anginawo ngilahla amadoda kanjani cha wangilahla nawe wenze njani wawusebenza ngiyasebenza ngihlale nobami ngihlale nesebenza phela nezingane nesebenza ngiyabuya nje ngamaholide yini ekufundayo ukubekezela ubekezelani ngifike kuwena angisizile sixabene nawe angixabana ngibangani nawe mina ngikwazi ukuthi sixabene uhambelani la ngihambise ukuthi ngiyofunela iy'ngane zethu ikusasa elihle musuphosise ukhuluma iqiniso ayikho kenye into engayihambela ayikho into wena wayembela lana ukuthi wena saxabana nawe wathi wena uyahamba ile nto okay uyenza mina amatoho ngazi mina sothi wena ngiyekwazi mina ukungilinda mina
Ngikulinda kanjani silambile endlini? Yazi abangani ngizokutshela into yazi abangani. Yokuthi imina ilento le umsebenzi la ngawusebenza. Ilo cut off ekona. Kathiwa okay angihambi ngiyenza umsebenzi. Okay right. Ngahlala inyanga eyodwa ngingasebenzi. Wasethini yena ngilo mina umsebenzi ebeze ngusebenza ukuthi ilento le ngilo ngakhela abantu ilento le imumuzi. Okay right. Yena ngokuthi yena ufuna isuthi ngiyeza indlela imali eshashayo. Ngigeza indlela. Wasihamba yena wathi yena uyozama imali ukuthi ezama imali ego noma ikepha ngazi. Awu. Okay right. Imali ayifakayo. Le mali ayifakayo. Akuyona imali yami ngihlangene naye imali engane zakhe ufaka malini imali le mali ayisho unamanga ufaka malini ufaka ize 3000 imali ayifakayo hayibo 3000 yabona kube ngcozi ingane zikhona ngokutshela kona 3000 imali ayifakayo emfaka lokho leyo mali mina ngiyithinta uthe ufaka u8000 u3000 imali angiyithini nokuyithinta mina imali yakhe angiyithini nokuyithinta and futhi ngeza sure lo 3000 awuthinta ushonisaphi nginezi ingane uthe uneza usindi nje ingane isandla usindi imali elo ayisebenzisayo imali yami ngifuna ukukhuza lapho ke baba uSindi ushilo wathi emalini engifakayo uthatha only 3000 enye ibekwa wena nazo kuyona lo 3000 lo enye ibekwa wena yiphi leyo yiphi ilomlobole ngayo phela u8 nje isho lomlobole ngayo ngoba ushilo wathi uyayibeka ayikho lo ndayiki imali engibeka mina ilento imali engibeka ithukuthuku zami engisuke ngisebenza yazi ube ngazi ukuthi uzokwenza kanje bengizokwenza bank statement ukuthi kube neproof kube ngcothi yenzile yazi ukwazi ukuphika imali yomunye umuntu yazi ngijobula kanjani ukuba uyenzile ngoba mina angithandi mina umuntu akhuluma manga manje nishadane noSindi akafuni yona lokho ngenze nishade phela ngingavumile la lapha baba ngizokutshela yona ngizokubiza yes mase nishade vele kumele ungicele ngenze nishade yabantu banakhipha amalobolo ongazi ima phela kuchazela leyo nto ayivumelekile phela kuchazela ngizokubiza bese sishade yes sobona ukuthi uzophuma lo mshado angengizona inkosi ozoqala yebo yeah no need ukuthi ene ungazi ngeke uthande ukuthi ene ngishade ukuthi wesibili babugabantela nishade umshado njani ngiyabonga ophendula wabuza umuzo right kakhulu shada umshado obhaliwe yeah bese ngayenza iveli okay besafaka iring lo mshado ukubhala onabhala sabhala enkantolo kwazi ukuthi nishadile yebo enkantolo kwazi sishadile so eHome Affairs iregister ukuthi nishadile yebo uyazi ukuthi umshado civil law okusho ukuthi nihlangene komele umdivorce eqala before ushade futhi ngicathi mina ayikazenziwe lonto esitweni thina kamaphumulo ayikazenziwe umuntu lo uyakwazi ukushada abafazi abathanda noma na phela manishade enduneni kwangamele uvume kwakumele uye enduneni sihambe sosine esicawini cabanga ngihlani phela ngakho lokho ngawuze umshado uSindi ngisakhona cabanga manje ucabanga kwenze njani angiyindawo yazi bayithi ngiyaphuma ngoba mina angiphendula uzokwenza njani ngizohlala sobona uSindi uthi uzogcina lapha okay angithi wena ilento la kumanje lapho sebenza khona mina angikwazi mhlawumbe usunendoda enye onayo ngithatha angazi wena uhamba inyanga etshela yona wena uhamba inyanga yonke wena angithi into vele oyenzayo uyitshela ukuthi yenziwa umunye umuntu wena uhamba inyanga okay kulungile wena uhamba inyanga yonke ungishaya nomuntu la endlini uthi lo muntu lo ongishaya la endlini ngiyenza njani kuyena manje awusho awungichazela la uma senithandana beniyathandana noSindi manje nezingane niyayikhombisa yini ukuthi seningabazali bazo noba uthungu njengoba mina engasafuni ingane seyithanda noSindi kanjani niyabatshengisa shothi manihleli la endlini ukuthi niyathandana uyikhombisa uthando uyena uyikhombisa wangithi wena ulento wena uhamba awukhombisa uthando uyena uSindi osekhombisa uthando okuhlungu ibeka kabi lento mothi wahamba engathi ngavele ngaduba ikhaya ngiyosebenza ingoba nakho akithi wena awukwazi wena awukwazi ukubekezelela umuntu wesilisa ukuthi ule okay right kulesimo esikhona ngise umbekezelela lo ngikwazi umfukamela ngcono uphuma uhambe alela irad lonto cha irad lonto cha ngiyabuza irad usene umshiye nomuntu ozosebenza lana wena uphuma uhambe uyosebenza mana bona ngesikhathi uhamba uyosebenza ngihleli la nezingane kwamele ngithathe indoda ngifake la
nakho good yazi ububuza umbuzo o-right kanjani noma kumele ngihlale ngibezele ngoba ngumuntu wesifazane imake ngiphendule mina yabona umuntu wesimama uyabekezela indoda eqaleni hayi manje yayithi yabonaka manje ekuqaleni mina babugabadela uthini hayi manje ngicela ukubuza something yini ehluke ngayo Sindi buko unonkosikazi ophelele umuhle and washiya ikhaya eyosebenzela wena nezingane wena namhlanje uthi kena waphuma wakushiya okay ngiyaxolisa ukukhuluma lokho ngikhulumayo akahluke ngalutho ekusindi kuphela ukuthi ephuma engishiye eyofuna umsebenzi futhi mina ngezindlela ungeza uthi indoda useless manje wawufuna ukuthi kudliweni ekhaya ngiyaphana nje mina ngicela umbuzo ukalale engadlile ngicela umbuzo lo mbuzo ukalale engadlile wakulala ungadlili kwasekela khona sisi ngase ngibona kwakudla kwasekuphela endlini wasekuphela and futhi wena umuntu wesifazane kwase kukuningi okay asidlule lapho yeah avese umuntu wesimame mebona ukuthi indoda iyalekha angithi uyakwazi ukubreak up lento la iphambili lokho bengizama ngithi uzama ukuthi unyamalale eduze kwamehlami umsebenzi nguthole kude angiphenduli ngithi mina uzama ukuthi unyamalale eduze kwamehlami uhambe iye kude lo uhamba inyanga yonke noma 3 months lo uposa imali iyona ndlela leyo eposa malini lo 3000 njobe 8000 cha ngithi uzoshintsha ngithi uzoshintsha hayi lo 3000 la u5000 ushonaphi angwazi baba ugabadela ngithi gabela babugabela ngicela ukubuza if ukuthi right now siyakuthatha siye bank yes kuyodraw istatement yes sizothola 3000 na noma 8000 futhi enizobathola masithola 8000 kwenziwe njani futhi uyena wrong hawu uthola 8000 mina wrong kodwa uthola 3000 futhi wona yellow wrong uSindi la uthe wena umnika 3000 finish uwona nje lo unkosikazi wakho aphinde amholele u3000 good angithi ilento engisho nami lo 3000 lo iwona lo engikhiphe ebank awukho enye imali but mina ngicela ukuthi ubaba onjani wekhaya uyekela unkosikazi wakho amnikeze u3000 uphinde futhi thatha imali ithathwe unkosikazi wakho uyinike yena futhi lo muntu okay lantu bungasho ngani ukuthi mama yeke u3000 vele lo sokumfazi wala ekhaya okay ngiyaxolisa ukuthi njalo into engifuna ukuyisho kuyodwa ukuthi naye akakwazanga ukuthi akukhombisa ukuthi umama wekhaya ukuthi uzothatha ikhaya lifuthumala awuchaze idefinition yomama wekhaya ofudumeza ikhaya ithini definition yakho umama wekhaya ofudumeza ikhaya akahambi ekhuluma ukuthi lo ubaba bekhaya kanje uyakwazi ukuthi amqoqe bekhuluma ethini okwamanje unibizeleni phela uthene usenenkinga la ekhaya ngoba usefika ngathi uyi-outcast ngakho iyona lento ambizele wona ngithi usefuna ukuthi kazi wonke umuntu angithi ngicela ukubuza-ke angithi uthe uma ufika la ekhaya uselala bhekele yes angithi ukwenzelani kulokho ngazoke ingoba ilento le mina angisho kanjalo imizwa yami neyakhe esethulani ngiyaxolisa njalo ngoba le reason ukuthi ngisho njalo ngoba uyena owadala leyo nto ukuthi alilande umuntu futhi yena akayithembi njobe ewalanda umuntu wesimama amfaka la endlini wayizosebenza wamshiya la endlini wayizosebenza wayexakekile wayizosebenza ngithi yes wamshiya la endlini umuntu wesimama njobe umthetho wayexakekile ngithi ngimuphi umsebenzi uzaphilisa umndeni wakhe wabona umuntu wesimama uthi hayi fusek man ngcono naki la ngithatha nayo indoda ngimshiye lo okay yenza ngisho ufisa ukwenzani ufisa kwenzakaleni sengicela ukubuza unkosikazi wakho ufisa kwenzakaleni into engakutshela yona ukuthi ngenze nishade noSindi njengamanje ngizokutshela khona ukuthi ngenze nishade noSindi futhi ngiyaphuma mina kule nto yini noba uthu manje ima phela ngeshiwo wena la angisazi yabona angisazi mina bengitshela mina uzongitshela ukuthi okay right ke nhlala njengoba ukhuluma lento ekhulumayo okay qhubeka noSindi manje yena Messi yena ngesishade noSindi
angisazi uqonda ukuthini ngoba ile nto vele uSindi sekunengane naye. Yinto engizoyenza. Angisini uhambile. But wena yini ungakwazi ukumhlonipha unkosikazi wakho ngoba phela unkosikazi wakho. Ngiyomhlonipha kanjani umuntu owangishiya endlini? Angizongishiya endlini lo Okay, wena ufuna kwenzakaleni? Ukhipha imali yengane. Ufuna kwenzakaleni? Ile nto ngisho mengafuni ukuba unkosikazi le nto ukuthi ngithathe umunye unkosikazi. Sozazihlwana ngiqhube nake naye. Ngicela ngiphi iminute ngimbheke. Ngicela ngipha nje iminute ngimbheke naye. Yo, babukele angimtholi naye kuMamGabela lana. Angazi mina abafazi bakho banyamalala mabephuma banyamalala bashonephi. NoSindi ade hleli naye la uphume wahamba. NoMamGabela ke kuyena usibizile naye waphuma wahamba. Kodwa uyabona ukuthi ke uqhatha isizwe. Kodwa ke mina sesami into engayisho mina okay right. Mengi wrong, angibozi ngirong ngoba umuntu imbuzo ngibuza uwodwa. Methi yena imali benganayo. Ngamshada kanjani imali benganayo? Ushilo wathi wawusasebenza. Okay right. Ngibuza umbuzo wodwa. Ukalambe yini? Ukalale ngadlile yini? Ushilo la wathi wayesebona ukuthi sekuya lapha. Okay, wayesebona kuya lapha. Okay, mesebona kuya lapha ngcono angishiya ahambe. Ayofuna umsebenzi. Ayofuna umsebenzi ahambe ajubelane noma egoni noma eLondon. Umsebenzi phela ukude kwenziwe njani? Kodwa mina ngixoxekile angifuni ungasho. But ke ngizozama umthola uMamGabela ngoba phela uyena usimemile la. Manje inkinga ke nangiyazi nale area mangisi ngiyaphuma ngabaqalazi labantu basembanyamalale benoSindi. But ngizothanda ukuthi ngiphinde ngibuye ngize la ekhaya. Sizokhuluma lolu daba. Angithembe ukuthi ngizobathola bahlale boba u3 nake. Sihlale sonke soba u4 sikhulume lolu daba. Because right now ayikho isinqumo siyaphambili. Uyabona yena ukhulumela iside lakhe. Anginankinga mina ukhulumela iside lakhe. Kodwa yena lo mekuthiwa okay attend mina ke ngumuntu wesimama. Sengiyalingalisa. Ngumuntu wesimama. Ngiyahamba yena umuntu wesilisa. Ngiyegona ngosebenza. Sebenzela ba? Ngisebenzela yena. Ngiphosa imali. Kube ngcosa ukhona. Yena bizomphatha njalo njalo ngiphosa imali. Kodwa mina ngisi. Njalo ngiphosa imali mina ngisi. MamGabela asibambe lapho ngoba lo muntu lona akasekho and ngizobuya. Okay. Ngizoyenza ngizoyibuya ngoba ke uyena usimemile la ekhaya. So ngiyaxakeka naye mase share phansi ama mic ethu eziphuma. So ngizozobuya because nababukele emakhaya bayibuza bayiphendula ukuthi kanti kwenzakalani. Yeah. Yo niyibonile ke babukele emakhaya ukuthi ke nabafazi babaGabela boba u2 ba decide ukuphuma bangishiye and unfortunately ngithi ngiyarawunda ngiyabheka ukuthi bashone ngaphi angibatholi but into engizoyenza ngiyathembisa ngizobuya ngize la ekhaya kaGabela ngizocheck ukuthi kahle kahle kwenzakalani ayikapheli ngekwazi ukuphela singakatholi iqiniso. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062 219 7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo ngespecialist nazo. The Black Life TV.